Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwi la homecoming ngomhla ka-14 May. Guys, sengathi-ke uzethu uyaxakeka manje laphaya emshadweni wakhe noSifiso. Ubuzile laphaya esesigodlweni bobabili behleli ndawonye ukuthi ngampela ulindeleni kumina njengonkosikazi wakho. Hhayi-ke uSifiso wathi hhayi kulula-ke lokho. Ngilindele ukuthi ungithande njengomyeni wakho nje. Ungihloniphe, ngikhona ngingekho ungihloniphe. Uphinde ukhwishizile-ke la egcekeni phela njengomakoti wale khaya. Wathi ngiyakuzwa, mase kukhona abantwana kumele mina vele ngihlezi ngila, ngisho uhlaba iy'mbuzi uhlaba ney'nkomo ngihlezi ngila. Wathi he, njengomakoti wami phela kumele ube khona. Wathi angiboni kahle. Yabona nje mase kukhona abantwana, lento yokuthi siloke njalo sikhuleka kubantu asebalala mina ngiyiboni kahle. Wathi hayibo, zethu nani kini nje nahlaba. Wathi kodwa kufani nawe. Yabo mina nje ngifuna ukuthi iy'ngane zami zikhule, yabo zikwazi ukuthi zirizine, zikwazi ukuzenzela iy'nqumo zazo, zingaloke njalo yihlezi zizala imisamo ziyokhothama. Wathi hayibo zethu, uthini manje? Wathi kunjalo nje. Hayibo guys, wamane nje wadumala-ke guys uSifiso, wadumala ngempela. Sesehambile uzethu, wahamba wayophahla-ke ubhuti washo ukuthi webo kubheka, sizani phela, nakho ngilandelwe insambatheka. Ngampela yini le ningenza yona? Lo nkosikazi ningilethele yena angazi ngamshintsha kanjani umqondo ukuthi akholelwe yilento ekholelwa mina kuyona. Like angikwazi ukuthi ngithi ngifuna ukumshada ngokuphelele kodwa akakholelwa emadlozini ale khaya. Yabona nje ngicela nilekelele, ngeke ngenelelani, ngeke kubi. Angazi mina ngenze njani manje, sengiphelelwa amandla angazi. Kusho uSifiso guys. Uzethu ngala uyakhala lapha eklinikhi. Nawe uyayibona ukuthi uyifakile manje enkingeni ngokuthi ufuna ukushada uSifiso. Akaboni ukuthi kukhona inqubekela phambili, sekukude nasemumva. Usemane nje wakhungatheka ugirl uze wathwala izandla ekhanda, ekhala inyembezi eyedwa qi egumbini. Kubonakala ukuthi cha seyayisola manje ngokufuna ukungena esithenjini sikaMankwanyana. Guys, uthe suka lapho wahamba waya kumngani wakhe-ke uMangcobo. Wafike wahlala esaluni wanduwaza ugirl waze wazi uMangcobo kuyena wathi hayibo, ngizoshiya iklayenti nje impela ngiza kuwena ngifuna ukukubuza ukuthi kwenze njani. Yini ngampela udliwa yini? Wathi kunzima. Yazi ngathi ngithandana nomuntu ohluke kakhulu kulento mina engiyicabangayo. Yazi mina angifani noSifiso, sengibone kahle. uSifiso uyenye into nami ngenye into. Angazi lento yethu sizoyenza kanjani. Uyabona manje ngathi sibhekene nenkinga enkulu engaka and siyayifosa ukuthi siqhubeke nalolu thando. Siyayifosa, siyazama ukuthi siyimpintshe ngalolu thando kodwa hayi angiboni ukuthi kuzoqhubeka kuzolunga. Amane wathi nje uMangcobo, yabo mngani wami, ngizokutshela iqiniso mina. Vele uSifiso nawe amanzi nopharafini anihlangani, kodwa kuye kwenzeka umuntu amthande umuntu kube ngesiyona i-soulmate yakhe. So angeke ngize ngiku-advise mngani wami ukuthi wenze njani ngoba le ndlela eyakho futhi kumele uyihambe wedwa. Waqeda wamshiya kanjalo, okwenza ukuthi uzethu-ke aphinde abe confused because umngani wakhe akasho ngokuthi hlala noma aphuma kulo mshado. Uthe indlela yakhe kumele ayihambe yedwa, angeke akwazi ukumbamba ngesandla ahambe naye. Yo guys, uzethu uhambile-ke khungathekile njalo waya esitolo ukuyothenga phela laphaya ngakubo. Uthe mefika nje lapha esitolo kwaqhamuka i-ex yakhe uShobane. uShobane-ke guys umane wamncoma wathi wazamuhle, waphinde wambonga kokuthi phela umnikeze advice ukuthi alandele amaphupho akhe. Kodwa uthe memncoma uzethu wangakhombisa ukujabula, uzethu nje onyukubele. Wabuza wathi hayibo kwenze njani kuwena? Wathi uzethu ngi-right. Wathi hayi phela ngiyakwazi, ngitshele kwenze njani? Qamba amanga uzethu wathi eklinikhi ubona sengathi-ke umsebenzi mningi kanti yena uyedwa uyagqilazeka. Wathi jikisa phela amanye amapheshenti usho ukuthi awaye kwezinye iy'ndawo. Wathi kanjani umuntu esefikile ngemjikisa? Wathi lalela la, ufuna ukucwila lapha eklinikhi wena jikisa abantu ukuze ube right nawe. Wavuma uzethu, kanti uyazi ugele ukuthi no, indaba ayinawo nje amapheshenti, indaba nje ingoSifiso lo aseyisola manje ukuthi ungene eshiqe emzini wakhe kodwa akekho ready ukulandela ukholo lwakhe. Guys, kumabheketwana
Sefika laphaya kubo-ke uzethu bayathungisa mawakhe dadewabo. Ayibo, angiphathi-ke ngaraji, ungaraji uyasina ukupractice ukuthi uzobe seyishaya kanjani laphaya mase sekungena-ke uzethu-ke emshadweni. Yeyi, uyambuza-ke ukuthi wena yakhe ingubo usuyithungisile yini? Uma wakhe uyasho ukuthi hhayi ngizokuthungisela isidwaba mntanami, kunoma uma ngimtshelile ukuthi akeze nje la sesezothatha ama-measurement akho, nawe nje isidwaba sakho sobe sisihle kabi. Uzethu uyasimayela kodwa inhliziyo hayibo iyashaya ngaphakathi, iyasho ukuthi hayibo, nakho ngiqhubeka nomshado ngingekho ready na, ngizongena kanjani emzini womuntu ngingasamfuni. Hhayi ukuthi futhi guys akamfuni, ushilo kumngani wakhe uMaNgcobo ukuthi uyamthanda uSifiso kuphela ngathi bamanzi nopharafini, abafani labantu laba. Hey guys, uzethu-ke futhi indlela abuke ngayo uShobane eseyosithela guys, ngathi inhliziyo yakhe isasele kuShobane. And uShobane-ke uyena ngampela-ke umuntu engathi uyi-soulmate yakhe ngoba bebethanda into ey'fanayo, bathanda ukuthi besiza abantu bobabili like ngendlela-ke emodern, hhayi ngesintu. So nje yonke into noShobane iyaklikha, but when it comes to uSifiso, hey guys, kuyabhimba, kuyabheda. Kazi uzoqhubekani-ke lo mshado njengoba nje umndeni usulungise kangaka, noma uzethu uzomane nje ashaya achithe amane athi nje ayingeke bandla ngenza iphutha ncese Sifiso, ayi ngiyabaleka. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwela homecoming ngomhla ka-14 May. Guys, sengathi-ke uzethu uyaxakeka manje laphaya emshadweni wakhe noSifiso. Ubuzile laphaya esesigodlweni bobabili behleli ndawonye ukuthi ngampela ulindeleni kumina njengonkosikazi wakho. Hhayi-ke uSifiso wathi hhayi kulula-ke lokho, ngilindele ukuthi ungithande njengomyeni wakho nje, ungihloniphe, ngikhona ngingekho ungihloniphe. Uphinde ukhwishizile-ke la egcekeni phela njengomakoti walekhaya. Wathi ngiyakuzwa, mase kukhona abantwana kumele mina vele ngihlezi ngila, ngisho uhlaba iy'mbuzi uhlaba ney'nkomo ngihlezi ngila. Wathi he, njengomakoti wami phela kumele ube khona. Wathi angiboni kahle, yabona nje mase kukhona abantwana, lento yokuthi siloke njalo sikhuluma